Sanibonani babukela emakhaya, imini isibutubutu saseThekwini. Sengifikile-ke, niyazi-ke nani-ke ukuthi uma sengifikile mina ngisuke sengizonipha iy'ndaba ezinohlonze. Okay-ke la babukeli bami abahle, sibhaleliwe la ubhuti wathi ucela ukuba anonymous. Unodaba lwakhe olujulile athe melibhala ngase ngathi cha-ke angimsondeze kumina ukuze sizokhuluma naye. Nani-ke mase siyabonisana nani niyazi-ke, ningakhohlwa-ke ni-subscribe, ni-like, ni-comment. Siyabonga. Ubhuti nangila eduze kwami, sawubona bhuti wami unjani? Ngiyaphila dadewethu njani? Ngiyaphila nami. Awudukanga kaduza la? Hayi no sisi angidukanga, indawo nje bengiye ngihambe lezi, ngisafuna usizo. Okay, ubhuti engakwazi ukusitshela igama lakhe noma mhlawumbe ubelifihla ngoba esabhalile or uzokwazi usiphendula manje? Cha bo, ngeke ngikwazi sisi wami ukuthi ngiveze igama lami njengoba bengicelile kunina ukuthi nilifihle. So ngiyacela futhi namanje ukuthi ngingayichazi ukuthi ngubani, kodwa ngifuna usizo nje ngoba ngibhalelile. Okay, babukeli bami nani niyayizwela-ke emakhaya ukuthi ubhuti akafuni uku-reveal-a igama lakhe. Shuthi-ke sizomfihla size simfihle nobhozo. Kulungile-ke bhuti wami-ke, ubhuti wami-ke usukaphi nendawo noma nendawo nayo akafuni nayo siyazi? Cha sisi wami, ngisuka ngala khona le ndawo kuthiwa iseJozini, yila engibuya khona. Oh, hhayi ubhuti-ke niyamuzwa-ke hhayi ukhulumela phansi ubhuti-ke angazi kwenzenjani, kodwa-ke sizozama ukuthi sicathulisane naye. Uthi ubhuti usuka eJozini. Okay-ke, yini-ke ekwenze wabhalela-ke i-show yethu iMasibuyisane? Uzweni ngathi wena bhuti? Cha sisi wami, into engizoyenza la ngizozama ukukhulumela phezulu ngiyosiza ukuthi ngilimele enhlizweni yami, ingakho ngingakwazi ukuphakama isizo. Ukuqala kwami ukubona uhlelo lolu ngilubone ku-YouTube, ngase ngithi nami cha, ake ngibhale ngizosherisha isitori sami ngoba le nto iyangidla ngaphakathi. Okay, usubonile sibasiza nabanye nawe wase wabona ukuthi ngcono usondele ngakusona isibutubutu saseThekwini. Kunjalo sisi wami, bese ngibonile ukuthi cha, abantu niyabasiza, ngase ngi-decide ukuthi cha, nami ngicela ukusondela ngizosho isitori sami ngoba le nto iyangihlukumeza, angisakhoni nokulala nje. Hayi bo, hhayi mbukela emakhaya nangu ubhuti ezoza nendaba. Hhayi-ke imayikhi-ke over to you bhuti wami. Sisi wami, njengoba ngisho ukuthi angisakhoni nokulala, sisi wami, indaba ikanjena-ke la. Ngangikade ngifuna ukuceba ngibe nemali because abantu ebengiphila nabo bonke bebanezinto, so nami benginaleyo nto leyo ehlezi ingihlukumeza ukuthi no, ngiyafuna ukuba nezinto ngifane nabo. So-ke ngalayela omunye umfowethu inyanga nje engingakwazi ukuyigagula la. Ngahamba-ke uma ngifika kuyona yathi inyanga kumele ngithole umngani wami ocebile. Ngenhlahla-ke benginaye umngani ocebile obesebenza ka-Transnet lapha emakhaya, kodwa sikubiza ngokuthi iSpolo lapha kulayini. So-ke ngingase ngiplane ukuthi lo mngani wami ngizomsondeza kanjani. Naye-ke kwengumngani wami othanda izinto, ngase ngi-host i-party. Ngithe uma ngi-host i-party sisi wami, ngambiza ngathi akasondele. Ilapha-ke indaba eqale khona ukuthi asweleke. Oh, wena bhuti wami wawufuna ukuceba wena. Bekucebeni kwakho kwathi walanda umuntu. Wena wase walanda umngani wakho. Yena impela umuntu engangibona ngathi angangilekelela ekuthenini ngicebe. Yena nje umngani wami impela engathi hhayi, ngizoceba ngaye ngoba phela ekugcineni nami akekho umuntu owangibona. Manje ngingakwenza lokho, ngazama ukuthi ngimsondeze. Babukela emakhaya, niyabona ukuthi indaba yomngani ayikho kanjani? Umngani wakho, hhayi angibathandi abangani mina. Umngani wakho ozwana naye mengabe ebona wena uphumelela ufuna ukuthatha izinto zakho. Niyabona ukuthi abangani abalungile kanjani? Angisho kabi bhuti wami, kodwa isenzo wasenza saba sibi. Ngicela ukuthi uqhubeke nodaba lakho. Manje umngani wami usebhizi, uyangifikela ebusuku laphana uyangihlupha. Ngihlala uma ngenza yonke into engithi ngiyayenza nje ngibone la ngiyaqhamuka noma la engihamba khona. Namanje nje kusengathiwa ngimbone njengoba ngihlezi la, kodwa kuye kwenzeka iy'khathi ey'ngafani. So ngiyafisa ukuthi ngithole umndeni wakhe,
ngisondele ngiyochaza mhlambe bongixolela mhlambe nami umngani wami uyongixolela futhi ngoba into ayifuna kakhulu mayekhuluma nami ngimbona ngisho emini uthi angihambe ngiyosho ekhaya kubo ukuze nabo bazophola ngaphakathi ukuthi kwenzekani. Ma-ke bhuti wami, inyanga le yayikwenzisile yona njengamanje iphi yona? Ayisakwazi yini yona ukuthi iphinde ikusize kanti yona yayithe enza kanjani? Sisi wami inyanga inyamalele endaweni kodwa futhi into enkinga ngayo umkhondo yabonakala ukuthi yayaphi kuthiwa yaya kule ndawo kuthiwa ikopambanana. Into eyinkinga-ke inyanga ngangazama ukuthi ngiyifonele uma ngiyifonela yangitshela ukuthi ngaba yisiphukuphuku mina ngokubulala umngani wami ngingalukhiphi ulimi ngoba kwakushoda ulimi. Kwakufunakala ulimi wena, hayibo, niyayizwa indaba abalibukela emakhaya ukuthi kuthiwani? Kuthiwa kwakufunakala ulimi la bhuti. Niyabona ukuthi iy'nyanga nazo ziyakwazi ukuthi zidlale ngabantu ngoba nangu sefile umuntu ufela mahhala, into ayifele yona akasayenzanga. Nangu ubhuti akacebanga. Uyabona ukuthi umngani uyakwazi ukuthi akubulalele amahhala. Bhuti wami ngicela uqhubeke nodaba. Umndeni wakhe-ke ubhuti lona-ke uyawazi yini wona ukuthi ukephi? Ngoba ngishilo sisi wami ukuthi bekumngani wami, umndeni ngiyawazi ukuthi ukuphi futhi ngingakwazi ukuthi ngihambe mawuthi nongisiza ngihambe ngimkhombisa umndeni ukuthi ulapha. Kodwa manje into engishayayo ukuthi ngiyasaba ukuthi ngihambe ngedwa ngiyokhuluma iqiniso lapha. So nginethemba lokuthi mina njengamaSibuyisane T_V nizokwazi ukungilekelela ukuthi ningiphelezele ngiyokhonfesa lapha ukuze umfowethu umngani wami ezoxola naye ngaphakathi. Yoh, lunzima lolu daba kodwa-ke ngoba ususibhalelile bhuti wami, sizokwazi ukuthi siye kubo kaMfana. Mesifika kaMfana uyobeka usuyachaza-ke udaba, nathi-ke siyobe sesiyangenelela lapho ekumele singenelele khona. Kodwa I doubt ukuthi udaba lakho ngeke luze likuyise ejele. Kuzomele ukuthi kube khona umndeni okwenzayo, asazi ukuthi uyokuxolela ngayiphi indlela kodwa. Wena isifiso sakho ukuthi bakuxolele kanjani? Wena ufuna ukuxolisa kanjani kubona? Isifiso sami ukuthi bazi iqiniso ukuthi kwenzekeni mhlambe bokhona ukungixolela ey'ndlebeni zabo. Uma kungenzeki kodwa umthwalo engibhekene nawo ngicabanga ukuthi uzophuma kumina ngoba umfowethu into ayifuna kakhulu angitshela yona mayefika kumina ukuthi angihambe ngiyosho iqiniso ekhaya kubo. Ukujeza ngikulindele ukuthi ngingajeza noma ngayiphi indlela, yingakho ngibhalele mina. Umzimba wakhe ubhuti, umndeni wakhe wawuthola wona isidumbu sakhe noma nasisebenzisa nenyanga? Isidumbu sakhe basithola ngoba wangcwatshwa. Uthe inyanga sisi wami la bengikhohlwa ukusherisha futhi inyanga ngesikhathi kufuneka ulimi, mina ngibe sengihamba futhi ngayomba lapha ethuneni ngithi cha, ngifuna ukuthi lolu limi lolu ngilithole. Ngenhlahla-ke umfowethu ubese ebolile ngingakhoni ukuthi ngikhiphe ulimi bese ngingasekho. Hheyi bo, yazi ukuthi into oyenzile iyathusa, iyamangalisa. Ukwazi ukuthi ubulale umuntu uphinde futhi uhambe uyomba. Inyanga ibisikephi-ke futhi lapho kanti ayibalekile yini yona? Inyanga ngikhathi ngiyomba angithi besixhumana ngefoni ithe mayingitshela lento yokuthi wena uyisiphuphuku ungavele ubulale umuntu ungabe usalukhipha ulimi. So mina ngabe sengithi hawu ngoba phela bengilindele ukuthi izinto zizokwenzeka nami isizathu esenza ukuthi ngithi hhayi ngiyomba-ke ngifuna lolu limi bengibona izinto ey'ngasenzeki. Ngiy'tshela ukuthi hhayi ngizolifica-ke lolu limi leli bese ngibuyela-ke ngiye la okubhace khona inyanga ngoba iyatholakala emafonini. Kodwa-ke bhuti wami awusho-ke kona kukho konke osukwenzile uke waceba inyanga eyodwa-ke noma isonto elilodwa kukhona konke lokhu okwenzile? Sisi wami ukukhuluma nje iqiniso, inyanga yayithe angilinde isikhathi esingangonyaka ney'nyanga eziwu-6 ukuze izinto zenzeke ngoba yayithe angikwazi ukuqhamuka sengiceba kungekho okuncane engikwenzayo noma kuyibhizinisi nyana ngoba kuzosolisa. Yathi angiqale-ke ngenze into encane ngidayise noma ama-chips emgwaqeni kuzokhula kancane-ke bese imali itholakala kanjalo. Mbukeli lapha ekhaya
Thina siyi-Masibuyisane Show nethimu yami sizozama ukuthi silulandele udaba labhuti, sizame ukuthi sithole nomndeni kabhuti lo obulayiwe. Mase kuthi-ke nani-ke babukela emakhaya nizobe seniyasitshela ukuthi yini ekufanele ubhuti ajeziswe ngayo or ikuphi ekumele sikwenze thina njengoba esibhalelile efuna usizo lokuthi ayokhonfesa emndenini. Bhuti wami, akukho okunye ofuna ukukusho nje sesivala nje isho yethu. Cha, engingakusho nje ukuthi ngiyacela futhi nanoma ubani kubabukeli beMasibuyisane T_V ongakwazi ukuthi angilekelele naye uma kuthiwa khona indlela engishayisa ngayo, especially ngokuthi ngiyoboshwa ngoba nami iy'zathu zami ekhaya angisenamuntu. So njengoba ngangithatha lesi nqumo bengenzela ukuphila nami kangcono ngoba isimo besisibi kakhulu. So uma kukhona umbukeli mhlampe ongalekelela ukuthi mhlawumbe uma ngigcina ngokuthi ngiyaboshwa ngikwazi ukuthi kube khona okuncane engikutholayo ngaphakathi ngoba phela kunabantu abasuke bangaphakathi kuthiwa bayahlupha lapha emajele. Noma uma kufika isikhathi sokuthi ngithole ibheyili, kube khona umuntu ozokwazi ukungikhokhela leyo bheyili leyo. Futhi kunemibuzo la efanayo. Ubhuti sacela umbuzo ukuthi kungani wayekade ekhetha ukuthwala, yini wayengasebenzi noma? Sengivezile kodwa uma ngithi mina ekhaya, Okay, bhuti wami. yazi kancane enye into okumele uyi-ede mase uyivala. 3, 2, 1, action. Nawe-ke mbukeli lapha ekhaya uyazizwela-ke udaba lukabhuti. Mina-ke nethimu yami, angithi phela khumbula kukhona uSotobe, kukhona nangumfaka Mkwena uSiyabonga. Sizobe sesihlala phansi-ke nabo-ke sesidingida udaba labhuti. Nawe mbukeli ekhaya siyacela ukuthi ukhomente ngolwakho uvo sizwe ukuthi sithini. Kodwa bhuti wami into engingayisho nje kuwena ukuthi ijele nje iyona into engiyibonayo nento futhi engingaba yiyona isisombululo ngoba awukwazi ukuthi ungafuna umcebo ngegazi lomunye umuntu kujike futhi kungakusebenzeli lokho. Ubhuti wami mengangichazela nje ukuthi yini umndeni ubungekho, iy'hlobo azikho, umsebenzi akawutholi ngoba phela nakhu uyaveza ukuthi yathi inyanga enza noma ibhizinisi elincane. Imali yebhizinisi iyayisiphelelaphi? Kwakuwuhlobo luni lebhizinisi? Sisi wami nguze ukhuluma ngendaba yejele. Ukuze sisi wami bengifuna ukuya ejele mina bengizoqonda ngiyokhonfesa emaphoyiseni, kodwa manje ngithuze nina njengeMasibuyisane T_V ukuthi cha, ngiyangibona nibasiza abantu bengazi sisi wami ukuthi mina sengiyilethe ukuthi ngiyoboshwa. Kodwa sisi wami engingakusho mina imali yebhizinisi bokuhamba kancane sisi wami kakhulu ngoba la bengihlala khona bengirenta, abazali abangishiyalanga lutho, baxabana. Ubaba waseyangixosha ngoba sehlala nomamncane, ngiphila-ke lapha endaweni ewurenta. So leyo mali bekumele ngihlanganise isitofu ngiphinde ngirente. Ngabona kungcono ukuthi ngizame i-plan B ukuthi ngikwazi ukuqhubeka ngiye phambili. Manje eyokuqala ibhizinisi imali yona ngifuna ukwazi ukuthi eyebhizinisi imali wena bhuti wami uyitholephi? Bekuhlobo luni lebhizinisi? Mhlampe nje bekukhanjiswa iy'ngane zabantu. Sisi wami imali yebhizinisi ngayithola kanje. Angithi lapha ngenkathi kudlula umama kunabantu ababefika, umama bephila nabantu. Kunabantu abebefika bemnikela lapha emngcwabeni. Kuthe ngosuku lomngcwabo nje le mali esuke ibekiwe lapha ngabe ngitshontsha yona-ke mina ngayigcina. Iyona-ke engaqala ngayo ngoba nami ngangibona ukuthi iyona ndlela yokuphila ngoba ngangibona ukuthi ubaba akangithandisisi kahle. Wantshontsha imali yomnikelo yesoso? Yebo sisi wami ngathatha yona ngakwazi ukuthi ngiqale ibhizinisi ngoba nami ngangibona ukuthi umuntu engiphila ngayo la emhlabeni akasekho. So ngabona ukuthi njengoba engasekho nayi i-solution futhi nami ngangiy'tshela ukuthi iyona ndlela ezongenza impela ngiphumelele ngoba naye umama wayethanda ukuthi angibone ngiya phambili. Mbukeli yazi kuyahlekwa noma kufiwa.
Yazi kuyahlekwa noma kufiwa, angithandi ukuhleka ngoba lolu daba lu-serious kodwa imali kaSoso iyantshontshwa yini imali yesoso ngoba phela uma untshontsha imali yesoso usuke uyilandela amasho. Mhlampe ingakho nalesi sithwala beyosenza nje singaphumelelanga ngoba wantshontsha imali yesoso. Bhuti wami wena awuboni kanjani? Ngoba mina ngangifuna ukuthi ngicebe bengacabangi konke lokho kodwa nje ngangifuna kakhulu imali kodwa manje mawusho nje sengiyabona ukuthi shuthi iyona mali eyangibangela amabhadi la. Ubaba wakho yena usaphila? Ubaba usaphila kodwa uhlala nomamncane. Mhlampe ngeke simdinge ubaba wakho ukuthi abe khona mhla sengikhulumile noSotobe, ngakhuluma noMkwena mase sekuhamba nje i-team yonke eMasibuyisane show isiyokhuluma lapho ngoba phela ngeke kuze kuhambe mina kuphela. Lolu daba lakho nje lidinga nabantu besilisa. So angazi noma ubaba wakho yena ubenganqaba yini. Nami sengiyasaba bhuti, mhlampe ngizothi ngihamba nawe nje ngithwaliyane ngami ngephutha. Hayi cha, ubaba angidingi nakumbona futhi angifuni nokuthi nje aze angenelele lolu daba ngoba ukugcina kwami ukubonana naye kulolu suku okwakungcwatshwa ngalo umama, emva kwalokho naye akafunanga ukungibona. So nami angimfuni. Ukube yayikhona indlela ngangakujabulela nje ngisho kuthiwa kube yayithi inyanga kubulawe yena ngithwale ngayo. Ayikho mhlampe indlela esingenza ngayo njengeshow ukuthi simlande ubaba, sizwe isayidi lakhe ubaba ukuthi yini inkinga ekutheni ningazwani noma ningabhekani ngale ndlela wena ongamfisi ngayo ey'ntweni zakho. Mhlasimpe ney'nto zakho ayilungi, kuwumthelela wokuthi mhlampe ukhalela kababa wakho. Ngingazi-ke ukuthi mina ngumuntu-ke okholelwa kakhulu esiZulwini. Umuntu wesilisa noma ingane yomfana iyaye kuthiwe ikhalela kakhulu kababa wayo. Ngingazi-ke ezala eThekwini. Sisi wami ubaba ngingamlanda kodwa-ke mina angidingi nokuba khona ngoba lo ngingambulala ngisho umbulala nami uma ngambona. Naye futhi angangibulala, akangifuni loyo muntu lo. Mbukeli wami ekhaya lapho uhleli nethezekile. Mina ngiyisibutubutu saseThekwini ngicela ukuthi ngiyibambe la udaba sobuye siqhubeke. Sekukhona ubaba sizokhuluma naye insizwa le engihleli naye eduze kwayo. Ngizolanda laba abanye engisebenzisana nabo bekhulume naye ubhuti. Mhlasimpe mina ngoba kuthambile kumina, angazi ukubulalwa kanjani njani kodwa-ke sizokhuluma nobhuti. Mbukeli wami ningakhohlwa ukulayikha, nikhomente, nisubscribe. Bayo. Nawe-ke mbukeli-ke uzizwele udaba likabhuti olushaqisayo olunyantisa igazi ngale ndlela eyisimanga. Imina-ke isibutubutu saseThekwini sengifikile. Ngithi mina kuwena mbukeli, uma ngabe unesifiso sokubhalela thina, ungakwazi ukuthi usibhalele njengeMasibuyisane show. Ungakhohlwa ukulayikha, usubscribe, ukhomente. Lapho nje uyobe usizile. And okunye-ke usuyatholakala nomuthi wey'mbungulu, amagundane, amakokoroshe enambeni yami ethi 077 2917 169. Kanti nama-perfume akade Perfume Co. South Africa ayatholakala. Inamba yakhona-ke ithi 076 987 0642. Angithi ufuna ngiyiphinde futhi 076 987 0642. Lapho-ke sekhaya mbukeli wami, ngiyanithanda nonke. Bye bye.